Yebo ingane zawethu impela sibona lapha nake unjogo ihobosha la kwambambo njengoba ke selibisana ke lapho dlala khipha konke ke okungaliphethe kahle libala lona ke igama legcwama elisha laphinde ke lathinta nalo igama likaKhuzani bafethu impela phana baseligibele loludaba isiqale sinibingelele kuyona ke imbuso City MTV sithi nje uma saqala ngena yona i-channel yakho wenza ukulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi wengane zawethu impela sibona lapha nakonjogo ihobosha la kwambambo njengoba selibisana lapho dlala khipha konke ke okungaliphethe kahle makuzola lapha ke indimeni ke yomculo kaMasikhane njengoba ke lithinte ke igama legcwama elisha nalo elikaKhuzani bafethu nje besikhala ngempela ebhlungu aphiliswa yona lapha ke indimeni yomculo kaMasikhane solo ke wafika khona njengoba evezile ukuba yena akaze abe nonxana noyedwa umculi lona ubese bala lona ke igama legcwama elisha ethi mina ke umthandeni ngakwazi ukuthi ngimbole ke isiginqi sami ke edla ulive kodwa ke lesiginci lesuke asikaze sibuyele kumina futhi ke lonto leyo angazi ngithi vu ngathula nje ngathi dunga ngayilandelela ubese khala ngalo ke igcwama elisha eveza ukuthi mangaba igcwama elisha lenze okuhle naba ke likhipha umsebenzi walo uyakwazi ukuthi yena ke aliposte phela aliphoshe phana kwe Facebook account yakhe kodwa yena mangaba ke enze okuhle igcwama elisha levisana lithule lithi nje du hey wengane zawethu uthi impela ke namanje ke ngisanda kuwena phana ke imali elinganisela ku 100,000 rand kodwa lona ke igcwama elisha alikaze liposte lingibongele phana ke kwi-Facebook account yalo ubese veza uthi mangabe eposta ngoKhuzani abalandeli begcwama elisha bafusana ke bambeze ngalo ikhotha nqoko ekubeni ke impela ke yena engangene ndawo ke empini ke zabo labaculi bobabili besisula kakhulu ke igcwama elisha ngakho konke ke lokho wathi ke impela yabona mina kuswela manje nami ke sengizabusana ngithule nje ngithi nje ekhothayo engayikhothi iyayikhahlela ngoba phela ke mina nami akungisizi akungisebenzeli lokho emva lokho ngilandelwa zinhlamba mangaba ngikhuluma ke ngomunye umculi wathi cha yabona manje igcwama elisha sengizolibeka nje ecaleni ngisebenzise abantu engisebenzisana nabo ngoba uKhuzani yakwazi ukuthi mangaba ke ngikhipha wona umsebenzi wami angiphushele naye kwelinye isite lakhe hayi bafethu impela ke zinjalo indaba besiphathele zona kuyona ke imbuso City MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.